KwabaseRoma isahluko seshumi nane. Kepha obuthakathaka ekukholweni mamukeleni, kungabi ngokwahlulela ngezizindlu. Omunye ukholwa ukuthi angadla konke, kepha obuthakathaka udla imifino. Odlayo angamdeleli ongadliyo, ongadliyo angamhluleli odlayo, ngokuba uNkulunkulu umamukele. Ungubani wena owahlulela inceku yomunye na? Kusenkosini yayo ukuma noma ukuwa kwayo, kepha iyakumiswa, ngokuba inkosi inamandla okuyimisa. Omunye wazisa olunye usuku kunolunye, omunye wazisa izinsuku zonke. Yilowo nalowo akaqiniseke enhlizweni yakhe. Ohlonipha usuku uluhloniphela inkosi, nodlayo udlela inkosi, ngokuba ubonga uNkulunkulu. Nongadliyo akadli ngenxa yenkosi, ubonga uNkulunkulu. Ngokuba akakho phakathi kwethu oziphilela yena, akakho nozifela yena. Ngokuba uma siphila siphilela inkosi, uma sifa sifela inkosi. Ngakho-ke noma siphila noma sifa singabenkosi. Ngokuba ngenxa yalokho uKristu wafa, wabuye waphila, ukuba abe yinkosi yabafileyo neyabaphilayo. Kepha wena umahlulelelani umzalwane wakho na? Futhi umdelelelani umzalwane wakho na? Ngokuba sonke siyakumiswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi, kuphila kwami, isho inkosi, kimina ayakuguqa amadolo onke, nezilimi zonke ziyakudumisa uNkulunkulu. Ngalokho-ke yilowo nalowo phakathi kwethu uyakuziphendulela kuNkulunkulu. Ngakho masingabe sisahlulelana, kepha okungcono yahlulelani lokho kokuthi makungabekelwa umzalwane into yokumqhuzula, nakuba isikhubekiso. Ngiyazi, nganelisiwe eNkosini uJesu, ukuthi akukho lutho oluyichilo ngokwalo, kepha kuye othi kubi, kuye nalubi. Ngokuba uma umzalwane wakho edabukiswa ngenxa yokudla, awusahambi ngothando. Ungambhubhisi ngokudla kwakho lowo amfelayo uKristu. Ngalokho kuhle kwenu makungahlanjalazwa. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Ngokuba okhonza uKristu kulokhu uthandekile kuNkulunkulu, ukholekile kubantu. Ngalokho-ke asijonge okokuthula nokokwakhana. Ungawuchithi umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokudla. Konke kuhlanzekile, kepha kubi kulowo muntu okudla ekhubeka. Kuhle ukungayidli inyama nokungaliphuzi iwayini, noma okunye umzalwane wakho aqhuzuka ngakho. Ukukholwa onakho yiba nakho ngokwakho phambi kukaNkulunkulu. Ubusisiwe ongazahluleli ngalokho akukhethayo. Kepha ongabazayo nxa edla ulahliwe, ngokuba kungengokukholwa konke okungavele ekukholweni kuyisono.